Mvelinqangi. Ngosuku inyama yethu iphakela imiphefumulo yethu engcwele ungcwele. Ngesikhathi ubuhle bethu buheha ububi ezimpilweni zethu. Ngesikhathi ulimi olubukhali luvuma ukulutha abantu abangenacala ekulingweni. Esikhundleni sokuthi sibakhulule emaketangweni sikhulume ukuphila ekufeni sisuse izinkanuko enyameni siphilise unembeza nothando esidalweni. Mfowethu, enganutshelwa yimina ngiyawazi umzimba wami usesogweni ngiyawazi nomphefumulo wami usezulwini. Konke ngikuzwe ngiphila khona lapha emhlabeni. Angeke ngizwe uma usaphila ngokwenyama phila ngokomoya ube nehlo lesithathu elikubonisa imfihlakalo ukhohlwe ukulinda ukufa ukuze ubone izulu. Ubukuphi Mvelinqangi? Mina ngiyamazi engimkhonzayo angeke ngilulahle ukholo lwami ngenxa yabantu abafikile empilweni yami angeke ngilulahle ukholo lwami ngenxa yezimo ezingificile endleleni angeke ngilulahle ukholo lwami Baba yimi lo Baba yimi lona angeke ngilulahle ukholo lwami. Ngikhumbula nangesikhathi imizwa yami iphakama ngihluleka ukuyilawula. Yakhula yalingana nomkhulu wami, yafuna ukusijabulisa ngesalukwazi ngazama ukuyinqanda phezulu ngicasukile yawela phansi. Yathi meyiwela phansi yavukela usaneni olwalusakhasayo lwalungakwazi ukuzikhulumela. Ngikhuluma nje khona okomfanyana okwajeza kusejele namhlanje kuhlalela ubala. Kwaboshwa ngoba kumnyamanana kunamehla abomvu kwakubukeka kusolisa. Nonina wengane wayelokhu ekhala ethi kuyena engigcine ngimbona ngenhla komuzi wasekhaya uma ngifika ingane yami iphuka amanyongo ngihopha. Nami ngafakaza enkosini yenkantolo ngathi ngimbonile lo mfanyana ephuma endlini ibilile indodakazi yami makaboshwe. Ubukuphi Mvelinqangi? Mina ngiyamazi engimkhonzayo angeke ngilulahle ukholo lwami ngenxa yabantu abafikile empilweni yami angeke ngilulahle ukholo lwami ngenxa yezimo ezingificile endleleni angeke ngilulahle ukholo lwami Baba yimi lo Baba yimi lona angeke ngilulahle ukholo lwami. Ngiyangicasula nenihalela impilo yesinye isidaba. Kunezindonga ezimile ezingakhiwanga nezitini nangodaka, kodwa yakhiwa ngemiphefumulo nangegazi lesinye isidaba. Kukhona abasala bekhala ukuze abanye bephumelele. Kunemizi emihle igqitsha amakhanda ezingane namasende amadoda eminye imizi. Kunempumelelo eyafika ekhaya kini ngokulahleka kowebala elimhlophe ekhaya kubo. Uze bemncoma bethi waqala edayisa amazambane eqhuba inqola ekuseni engena umuzi nomuzi ehlenyuka kanti wayigqiba amabhodlela emzini yobaba bethu. Bethi buka manje usevula isitolo esikhulukazi beshiya into emingazinhlabathi zamathuna abazali bethu. Kahle kahle ubukuphi Mvelinqangi? Ukwazi insele enkandla mahlathini. Mina ngiyamazi engimkhonzayo angeke ngilulahle ukholo lwami ngenxa yabantu abafikile empilweni yami angeke ngilulahle ukholo lwami ngenxa yesimo ezingificile endleleni angeke ngilulahle ukholo lwami Baba yimi lo Baba yimi lona angeke ngilulahle ukholo lwami.